Hey, hey, hey. Boy, ngibizile ngasabela. Ngibhuzi mfethu. Angisakwazi ukuphumelela mfethu. Ngizwanga. Hawu mfethu. Usufuna ungiphuzisela ubumnandi. Hawu mfethu. Yebo usangibuza ukuthi isiphi isizathu esingenza ukuthi ke bengisaphumelela. Anginendaba mina, ngifuna ungiphelezele. Mina ngifuna la, hey boy, yinhle la ngane. Hawu. Hawu, unathi uyabihlika manje boy. Mfethu. Sisi wami omncane. Thola wami omncane. Utholakala efile. Eh? And kusola ukuthi lenja embulalile. Iphinde yamdlwengula. Ha. Eyare boy. Yazi sengiyayisola yazi. Uma bengikhona noMinenhle, ngabe yonke lento ayenzekanga. UMinenhle. UMinenhle wakini. Kanjani? Lo muhle. Mfethu nawe mfethu, yazi uma ube mfethu ubugxile kumina mfethu for once, ngabe yonke lento le nawe mfethu ngabe ngiyakusonga ngabe ayenzekanga lento. Yazi mfethu uMinenhle mfethu ubela enhliziyweni yami mfethu, wena kodwa ubungakwazi lokho. Bulokhu ubhizi ungibuza amanye amantombazane amahle, ungibuza nokuthi ahlala kephi. UMinenhle lo muhle. Yindaba mfethu, uyamazi. Yindaba mfethu. Oh, bro wami. Nakho wathona kwawo la. Okwakho lokho. Hayibo. Hayibo mfethu. Indaba neclass afana ncamashi. Nale engayithengela uMinenhle ezisipho se sosuku lakhe lokuzalwa. Uyithathe boy. Hawu ayikha mfethu, ngicoshile nami mfethu lento angazi mfethu. Hey, hey. Njalo njalo njena, njalo njalo njena, uyakhala wamudala, uyakhala wamudala. Njalo njalo njena, njalo njalo njena, uyakhala wamudala. Hawu njani Sabelo? Ngiyaphila zami. Ukhuluma nawe phela Hassan. Oh, ho. Hawu, uzotsha vonde. Angifuni. Hawu ngoba ufuni-ke Azam. Samphela manje. Eh, zama zama zama. Hawu mfethu. Ayazi usenda phela nama-feelings nawe mfethu. Ngcono ngoba. Ngoba. Phela. Sabelo. Okokuqala nawe crush yakhe uzoba crush yami. Okay, awume. Type yakho uba u-Andile lo yashoti lo. Cha. Type yami isicela umngane wakho. Yini mase ngenzani kwani? Enginono sengitshela ukuthi phela Phela abangani bangibajele bayazi ngani. Oh. Girl, hawu oh uyaxolisa. Ongitholile uthando lwami olungifafanele onguwe wedwa isandla sami esingifafanele onguwe wedwa isandla sami.